Ngibingelele kuphinda kuphila kufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili Umkhanya Kude TV. Ngiyacela ukuthi uma umusha wenze okulungile lapha namntana sekhaya ucindezele subscribe, cindezele nebhell ukuze uzothola njalo ama notification masiposta ivideo. Mfowethu inkulu indaba lapha nawe ingane zawethu. Kunesikhalo esiphuma kubalandeli lapha nawe ingane zawethu. Bakhala ngokuthi abaculi abafikayo lapha nawe ingane zawethu badla amandla kaLuve Dubazana osebenza noKhuzane nanoQosha lapha nawe ingane zawethu ngoba bacula njengaye lapha nawe ingane zakwethu kube sengazi ukuthi bafeaturisha yena kanti akuyena lapha nawe ingane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakukuphawula. Ngizodelela iclip lapha nawe ingane zakwethu umlandeli esho lapha ukuthi kudliwa amandla kaLuve. I-channel isiya ngilalela i-album kaMjolisi kune voice kaLuve. Angimuzwa kodwa angiboni kodwa lapha ku-back cover kaMjolisi kubhaliwe ukuthi ufeaturing. Kulimit kune voice kaBhuti uLuve. Angiboni kodwa lapha lapha ngemuva ukuthi lapha khona ingoma ukuthi ufeaturing. Umenzi kunengoma manje eDlabane ikhona ivoice kaBhuti uLuve. Angimboni nakhona lapha ngemuva akabhaliwe ukuthi ufeaturing. Ibuhlungu leyo nto leyo bafowethu. Angazi abafowethu noma uza ukuthi kungani bengamlandi ngoba bayawuthanda umsebenzi wakhe kunokuthi bavele beyishinte bezenzela ekhona phela umuntu owenza iqiniso yedwa kusewumashini. And zonke le ngoma la abayishintsha khona bona ama-voice bazenza uBhuti uLuve zidlabane. Lento yaqala ngesikweletu wayishintsha wazenza uLuve, wonke umuntu usezenza yena. Kubuhlungu kakhulu lokho okwenzakalayo, kubuhlungu and bayamlimaza bayawubulala bayawuqeda umsebenzi wakhe manje. Ibuhlungu lento le bafowethu. Angazi ukuthi ngathini, mhlawumbe omunye uzongizwa omunye mhlawumbe uzoyibona. Angisho ukuthi abafowethu ba-wrong noma angisho ukuthi-ke ngiyabagxeka kuze kuthiwe nomona, kodwa ngiyafisa ukuthi uma kungathiwa lento yenziwa kuwena, uma uthi wena right ungayijabulela yini noma ungayithanda yini. Angikwazi-ke mina ukuthi bafowethu ngiyaqala nje kulo nyaka lo ka-2022 angikwazi. Mhlawumbe onolwazi akangichazele ukuthi kwenziwa.